Ayisa. Ngizosala nibona. Mina ubaba ngamusa ngaqeda amathwazi noma kukubi kukubi. Kepha ngamukisa. Ubaba umntolo lapha. Esisi lapha. Mina angonanga muntu. Mina ngifuna ukutshela bogogo. Noma kukubi. Kada bese nabekeze. Lo wena. Kumina namuntu. Kodwa sokugijima le. Ushiye mina na. Baba khomeka konile. Waza kugogo. Gogo azokhuluma nawe. Abize ubaba wakho. Kodwa mase imosha kwenye indawo. Sothithela ngathitheki khona. Ngelinye lamalanga bogogo ngizothithi zimoshakele. Tozena silungu. Ibe nimoshela nini? Yeba nguni baba. Mina ngifuna ukunitshela into eyi-one. Kuyahlolisha ukuthi kuyathoba ngesikhathi sonke. Kuthi kunjani kunjani. Kepha hlala uthoba. Mina abantwana bami bayangazi ukuthi ngukafula. Ngahlela impama ngenza yonke into kibo ngoba bayangazi. Abangani bayazi ukuthi ubaba unje. And ngangijike futhi. Mina ngafisa baba wami. Thwasa ngincane. Ngeke ngithwasa mina. Nina nifuna ukwenza nibeka kuma-tray akho umuntu obeka tray ebunyangeni umuntu noma uzobeka inyanga uthwase tray unike amaqanda unike ibisi unike ukudla kwesandleni uyophuma ngazilutho babenithethisa nina niphume ephehlweni namadumane bese niyazonda nizondelani ngoba i-train nebatraina ngayo funeka kubanenzeni Nenzeni ngoba tse training train lesoja le trainwa le police le trainwa le tseloko wena uyini fulani ngoba lesoja trainwa le trainoko trainwa nzima le police trainwa nzima yini nifuna uphathela lula baphuma lisabagomene balivalile Siphi sivale ngivala ngawo angifani muntu umuntu uzenza yena kudala yena senze yena ngiyamtshela wona mshaya awu ngiyamtshela wakusiwa kabolo mina kulo ngizomtshela nawe uma uyakwada zonda uma uyazonda akhona kuzofika kuzobaleka ibala khona mina nginku ayithela ngamazi bese yathithitha ngiyabonga lithi ibonge niyabonga kodwa mani bonga nje bese nenze zona ezingamaqinisi ebhandeni mina ngiqali ngawo nawe ngiqali ngawo ngesizwe engasikhulisa ephathi kwale mpande nabantwana bala abazalwe khona la ene nabo ngabakhulisa engasikhathi sonke ngaba ngene kulomuzi ngaba ngikhulisanga muntu ngabe ngabakhulisa ukuroba ngabafaka umaphipha osehlula amanye mina ngathwasisi ngalodona